Sanibonani. Yaba mfowethu, hamba kanjani? Niyaphila? Ya man, ungalenja la. Ya, sidudla sendoda. Bafowethu, makuwukuthi umuntu uyamthanda ne? Kumele ukuthi umbone nje sebheda ukuze umkhuze. Yabona? Makuwukuthi umuntu uyamthanda, bekufanele umbone mebheda ukuze umkhuze. Yabo umuntu mekukhuza kusho ukuthi ngezinye indlela uyakuthanda. Ungabona umuntu asakukhuzi kusho ukuthi asenandaba nawe, asenavalo. Yabo leyo nto. Ya, ngifuna sikhulume lapha. Wozani phela nihlale phansi lapha nilalele Nkosi yensizwa khuluma namhlanje. Indaba engikhuluma ngalo South Africa yonke ithuli. Ikhulumi. Kokhuluma mina ngedwa nje ngikhuluma ngalo. Ya. Ya, uphondo into engasabi lutho. Ya. Uqweqwe. Naphela ngisabi lutho mina. Mina nginenkani ngingedwa nje. Nezibindi konke. Bafowethu ngifuna sikhulume ngale ndaba ngoMampintsha noBabes. Uyabona bafowethu kunesizathu sabantu abamnyama thina. Ngisho ungakhuluma isilungu esingakanani, ngisho ungafaka iweave eyelo, kodwa kunesizathu sokuthi uzile mangabe umuntu eshonile. Yabo nje uMampintsha nje kade artist, uMampintsha kade edumile. uMampintsha kade ebalulekile kuleli zwe emhlabeni nje, uMampintsha kade ebalulekile. That is why abantu abadumile uma beshona bevele endabeni, abantu abaningi bekhala because loya muntu ube role model yabantu abaningi kakhulu. Yabo, loya muntu ubekade enikeza abantu ithemba, kunabantu ade bebukela kuye. So-ke njengoba nazi nani bafowethu ukuthi akekho umuntu ongenawo amaphutha, wonke umuntu unamaphutha. You understand? Ngifuna mina sikhulume ngale ndaba kaBabes. Indaba kaBabes manje ngathi siphume ngempela esandleni. Iphume yaze yaphuma ey'nyaweni. Yabo nje manje ayisekho right. Mina ngazi ukuthi abantu abadala bakuphi waye bengayikhuzi le nto. Funa size sikhulume thina. Bese kuthiwa siyahlupha thina, sihlukumeza abafelokazi. Phungale nje. Amadoda ethu mase efile phungale sale sihlupha. Ngicela ngithathu ama-jokes nobe eceleni, nokungahloniphi, nokungayiphatha kahle, nokubhema ama-drugs, lokho nobudlongudlongo bonke lokho, nokuphuza beke eceleni. Ke silanda iqiniso nendaba yomuntu omnyama. Yabo makuwukuthi umuntu omnyama kumele uzazi ukuthi ubani. Ngisho ungasikhuluma isilungu nangey'ndlebe, sikhiphe namehlo, as long umnyama kumele uzazi ukuthi ubani. Isiko lomlungu alinayo alifani nelomuntu omnyama, yabona. So-ke bafowethu indaba ila, makuwukuthi ushadile, awushadi uwedwa. Abelungu beza nomkhuba wokuthi umuntu uye enkantolo laphana afike ashade bebabili. Thina sabantu abamnyama sinayo le nto leyo. Yalotsholwa, kwenziwe yonke le nto ukuze ungene emshadweni. So-ke into engiyishoyo ukuthi uma ngabe senishadile, omunye wakho uyakushiya emhlabeni uwendela kwelamathongo, kubalulekile ukuthi uzile. Abantu abadala le nto leyo bayenza ngezizathu ezithile. Understand? Nathi sabantu
esiphila ngokwesintu siyayazi lento leyo ukuthi yenzelwani. Makuwukuthi awuyazi wena ifune uzoyithola. Njengamanje uMampintsha akukapheli insuku ingake phansi, kodwa uBabes usehamba etshaparaza manje lapha enza zonke lezi zinto afuna ukuzenza, uqopha amavidiyo manje, uthusela abantu, uveza zonke izinto ezingekho right ezisefonini kaMampintsha. Nasazi ukuthi umuntu uyalindwa madoda, umuntu ngeke ngikhulume ukuthi ulindwa kuze kube nini, but ngazi ukuthi umuntu uma ngabe eshonile namhlanje uyalindwa, umuntu uyalindwa ukuze ahlangane nabathile ngoba phela usuke engasekho la emhlabeni. Mosukumdukisa umuntu uyamvalela. Yabo nje uma ukuthi kusemakhaya ashona umuntu namhlanje simngcwabe kusasa, ngoba phela kudala bekwenziwa kanjalo, ashona umuntu ekuseni angcwatshwe ntambama, or ashone ebusuku useshonile angcwatshwe ekuseni, yabo. Kulowo muzi kuzoba nokuthula, kuzoba nabadala abathile abazobe belala emathuneni for 7 days. Ya, ngeke ngichaze ukuthi kwenzelwani lokho. Kuze nakulowo muzi akukho siphithiphithi, kuthuli, kuziliwe. Yayizwa leyo nto, kuziliwe. Kangakanani kufa ubaba womuzi, ubaba kaSipontshi, wena usala uyakhuluma la. Kukho konke, ayikho into ecabanga ngaphandle kwefoni, ngaphandle kwephini. Ngisho emngcwabeni khala ngephini wena, ngoba phela mangikhumbula kahle mina akukapheli u3 years uBabes noMampintsha beshadile, wasedlula emhlabeni uMampintsha. Usho ukuthi wena usujabule ngaleyo ndlela wena, kukho konke kade ufuna iphini. Shuthi nje uma impilo kaMampintsha uyibona, bathina bakubo kaMampintsha uBabes enza lento ayenzayo. Ngifuna nje silande iqiniso bafowethu, umuntu uma umthanda umtshela iqiniso. Mina uBabes ngiyamthanda kabi, you understand, and bengibukela mina kuMampintsha, so ngizokhuluma nje ukuthi khona abamthandayo uBabes ngisho wrong fact andaba. Right, ngifuna ukunikeza unyaka December, angifuni ukunikeza December, ngithi manje sikuJanuary, ngifuna ukunikeza uDecember ka-2023. Nibuke ukuthi uBabes uzobe njani. Kubili, mhlawumbe uzobe ephumelele okanye uzobe isibotho. Ngani na? Ngezinto azenza abafowethu kumele sikhuzane, sabantu abamnyama nje kumele sikhuzane. Ngeke mina ngikhulume nginibhuqe lapha ngifike ngithi uBabes u-right, iphini yani yona le okukhulunywa ngayo. Yini ebalulekile iphini nempilo yomuntu? Kuze kunyakazise impela nje ngefoni, phini. Yabona bafowethu, ake singene la eqinisweni la impela manje. Amakhehla azovuma lento eyikhulumayo nezalukazi. Ononkroyi ngeke bayizwe lento. Yabo makuthi sishadile, okay, imina nomama wasendlini sishadile manje, sifake iring okanye nje sisemshadweni. Indoda ngayibona iphuma ihamba iyokwenza zonke lezi zinto lezi uBabes athi ziyenziwa, bese wena uyayiveza lezi zinto emphakathini. Thina sibona wena umuntu ohlanyayo, ngoba iy'ndaba zomzi wakho kumele ukuthi ziphelele kini nobabili ngoba senikhethene. Uyayizwa leyo nto, senikhethene. Ungabona umfazi ephuma ehamba ayojola, iphutha lisendodeni, you understand. Kumele ukuthi leyo nto leyo niyihlalele phansi nobabili, mbuze umuntu wakho ukuthi kwenze njani, yini engayenzi kahle, akuchazele iphutha lakho ukuthi likuphi, you understand. NjengoMampintsha nje khona nje ividiyo engiyibonile, angazi ubani i-screen recordile kwashona le la Mampintsha ade ekhuluma khona, ngazi nentombi yini, uNkulunkulu wami thi masaji kwasha kwacima.